Okay, ikuphi le Nkosi? Nkosi ubani? Just so we know, we're on the same page. Iphi le Nkosi? Nkosi Jesu. Osihlanganisa neNkosi unjani? Uyakuba moya munye nayo. Umfundisi angazi ukuthi ithi lento engizwayo phimbo lami, umphefumulo wami, umoya wami, noma umoya engcwele. Funda iverse lithini? Kepha ozihlanganisa neNkosi. Okay, uhlangane nini neNkosi? Uhlangane kanjani neNkosi? Kwenza kanjani nazahlangane neNkosi? Uhlangane nini neNkosi? Uhlangane neNkosi. Isikhathi kanjani? Oh, okay. Awubona bawungaboni wena isikhathi usindiswa. Wahlanganisa kanye nobani? NoJesu Kristu. Okay? Wabe senza nje uqhubeka futhi makhumalo. Ohlanganisa neNkosi. Uyakuba moya munye nayo. Umoya uyakuba, I don't know, maybe bazongikholiswa besenzisa isizulu esikoleni. Uyakuba is it past tense, present tense or future tense? Mina makabe aningisizeni. Future. That's wrong. It's wrong. Zulu failed us. Yeah, it's wrong. It's not supposed to be. It's supposed to be not supposed to be future tense. This is a current reality. Hey, umoya manje. Ay man. Zulu on my stoop. But he that is joined unto the Lord is one. Oh, Ute is. Yes. I'll pin the foot. But his death is joined unto the Lord. But he that, okay. Slowly, yeah. But he that is joined unto the Lord. He that is joined, past tense, they are joined unto the Lord, yeah. Is one spirit. Is, not will be. Not will be. It is, present tense. Okay? So it's sketchy. And it makes a huge difference. Because I don't need to enter in the reality match. He that is joined unto the Lord is one spirit with the Lord. Amen. Amen. To confirm ukuthi angisho ihlathi manje sekune version manje kumele yenze usibhekisise. Right. 17. But he that is joined unto the Lord is one spirit, is only other, some. Oh Lord, one shame, one. Okay? It's one spirit. So, umonzo lomoya wakho fused. Fusion, angazi uchaza kanjani ngesizulu. Fused umoya wakho. Okay. Also, 1 John chapter 5, verse 17-18. Asiyeni lapho. Nakuke. Ngado engasekugcineni uJohn oqala chapter 5. Verse 18. Verse 18, let's go. Siyazi ukuthi yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu. Oh, yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu. Ubani ozelwe nguNkulunkulu? Yiphi inxa yomuntu ozelwe nguNkulunkulu? Umoya, umphefumulo noma umzimba? Umoya. Siyavumelana ukuthi umoya ngithi ozelwe nguNkulunkulu. Inxa yomuntu ezelwe nguNkulunkulu yini? Yeah, lo ozelwe nguNkulunkulu, yeah, whosoever is born of God, yeah, qhubeka. Akoni. Oh. Sekahlangana. Ngithe mina ngiyakhumbula ngisho ngazisho ngoba ngathi ngiyantiri kancane noma sikhoze ngasebenza kahle. Ngathi mina umoya wakho lo nawo manje owenziwa wabesidala esisha umhla usindiswa uyilo moya ohamba nawe ezulwini awukho umoya omusha oyothola. Nasi sikizathu esenza ukuthi ngikuphinde uthole umoya omusha. Sithini? Naso sithini funda futhi. Siyazi ukuthi yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu. Ozelwe nguNkulunkulu umoya ozelwe nguNkulunkulu. Ayi kunjani? Akoni. Umoya wakho uboni ngoba wenziwe nomfanekiso kaNkulunkulu ufuza uNkulunkulu and umunye according to Corinthians chapter 6 verse 17.
umoya umunye noma kaNkulunkulu. He that is joined unto the Lord is one spirit with the Lord. uLord ebelezulwini but umoya kaLord ongumoya kaKristu phakathi kuwe umuye kanye nawe na umoya wakho wazi ukona. That's why you all need a new spirit. Now does it make sense? It does iyahlangana. Awume uthi umoya omusha lo nawo awoni awukwazi ukona. Qhubeka. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Ngoba uzelwe uNkulunkulu, umoya wakho uzelwe uNkulunkulu. Hayi uphefumula, hayi uphefumula, hayi lo wakho. Into ecabanga ngiphefumuleni. Asalanga. Nawe uyicabanga isiphefumulo uzuyibuza ngisithi siphela ngisasendisini. Umphefumulo wakho azalanga ngokaNkulunkulu. Umoya wakho itholo zikamoya. Isithalo sikamoya. Esinama flavor awu9. Uthando, injabulo, ukuthula, ubamnene. So nine angizazi zonke ngesinye. But so nine. Ithelo sikamoya, isithelo actually isithelo sikamoya. Esizama flavor awu9. Isithelo sikamoya. Uthando liveza ngendlela ezu9. Isithelo sodwa sina9 manifestations. Nazi ukuthi khona ifruit enjalo emhlabeni. Yazi kunefruit elinama depending ukuthi uthola kiphi season. Ngise Italy. Kukhona ngathi ipineapple khona umulidla ngathi libe kube into. Sikhona isithelo njalo. Google it. Step. Nakamoya khona. In fact khona. Kwaba khona isithelo so nazi ukuthi isithelo lesithola ever bangathi kuso. If you find the Revelations, I think it's the Revelations. Yazi ukuthi sithela amafruit. Isihlahla sodwa besithela amafruit ahlukile nabazi lokho. Kabang isihlahla sodwa sithole apple, uthole pear, uthole banana, uthole strawberry. Isihlahla sodwa imagine. Isithelo sikamoya, okay? Hayi isithelo. Isithelo. Noma iBhayibheli lezokuthi isithelo. The fruit of the spirit. Okay? Now khona nethelo zivela kanjani ubudlelwane? Adona umuntu othela ithelo, uwothela ithelo as a result kuba nobudlelwane nomoya ongcwele. Uwothela ithelo as a result okuhlinza, umeditate ujule ezwini bese uthela ithelo. Uwothela ithelo, umoya ongcwele akadingi ukuthela ithelo. Akabonakala umoya ongcwele akabona abantu adingi ukuthela ithelo. Wena manje uthela ithelo. But ukuthela kwakhe ithelo dependent ukuthi impande zakho zijule kanjani? Yeah, it's not Christ. Okay, are we together? Right. Okay. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Sathana abazithinta umoya wakho. Angazi ukuthi ke sekufana nalokho mhlawumbe abanye bavele bayithatha beyisakujola. Uthini uthini bathanda bakaJobe athithini bathinta umoya wakhe but bengasindiswanga umoya kaJobe kasilungise lapho Jobe bengasindiswanga nazi incwadi yokuqala ebhale eBhayibhelini le before Jobe ubhale before Genesis akwazi ukuthi ubani ubhale uJobe but nezinto ezibalekile kuJobe mangazi nabantu bezo-science abanezilwane abayithola namhlanje uJobe kodwa wayibiza ngamagama nezinkanyezi abathole later on uJobe kodwa uyayichaza. So one of the books nje yenza imsangenzi imangale noma bebelene neBhayibheli kodwa uJobe nje wenze bebangale. There's things in the book of Job. Job uchaza izilwane that are extinct lamhlabeni. Yabo engasatholakala lamhlabeni ezafa. Yabo Job is a very interesting book, but igade futhi akona incwadi ongakakhulu isifundiso ngayo. Because ikhuveza ufuna ngathi wathi ngahlambalaza. Kukhona yabona incwadi umuntu ugade few incwadi ezo2. Maybe okay maybe ngizothi 2, maybe there's more. Yabo but ngizothi the 2 there. Yabona incwadi yomshumayeli, incwadi yaJobe. Ungakhi isifundiso sakho kakhulu. Isifundiso sakho ungafuna ukuprove isifundiso sonke. Just based on incwadi kaJobe. Okay? Because ezinye izinto lapha abangani bakhe bakhuluma lapha uJobe bakhosha ezinye izinto ukuthi ebheka yabona la bese ehlathini kodwa bakhuluma umqondo yabo bakhuluma uJobe uyagula bazama ukuthola izathu ukuthi uJobe ugula ngobani. So bakhuluma umqondo yabo not ukuthi lethi bayishoyo ukuthi abangamoya ongcwele. Job
It's a book ngabona ngathi umuntu bebalalela bhala nje umuntu bebalalela bhala bathini not necessarily ukuthi into abayibhalile is directly umcabango kaNkulunkulu. You understand? So what if incwadi lezi ufunda nje kule nkulumo bama-accuser Job awonanga yini njengoba kunjena awonanga yini awushawa umkhuba kaNkulunkulu awukho lokho nje khona asikho isiqalekisa asikho nokwaziphumanga bama-accuser uread incwadi kaJob bamsola hayi ngeke kwenzeke lokho ayekho umuntu olungile kwavelela yilokho kwawana lento emzimbeni bamsola. You understand? Yabo abazwanga lenkulumo bakhona ezulwini phakathi kwaSathane noNkulunkulu abayizwanga. Yabona into le. So ngicabanga ukuthi lento abayishoyo is umcabango kaMoya oNgcwele and so forth yabo. So akufanele sifundise incwadi leyo ungakhala kakhulu sifundise to be careful uma uzokhotha incwadi kaJob. Akhona amaqiniso akhona angisho ukuthi akuqiniso lika Moya sinasebenzisa. Uyaveza uJob indaba engimfihla ngamaphupho kuNkulunkulu akuveza nangokufa uyaveza. In fact uyaveza nangokunye okusiza ukuthi siqonde into eyenzeka kaGenesis ngesona sika Adam uyachaza okunye so khona lokho sokudinga ukuthi uhlunge kahle uhlaziye kahle. You understand me? But yeah, majority of it just be careful. Ayikwenincwadi wakho kuyisifundisa ukuthi uma unenkinga uhambe eJob unless uyathola ukududuzeka ufunda impilo kaJob uthi hayi nami ngiyagoka kodwa hayi akufani nje noJob hayi nami ngiyagoka kodwa uJob ngcono kabi ngabankosi ngiyakuthola ukududuzeka yabo. Yeah, maybe like that yabo, but not that yonke into ebhalela lapha imcabango kaNkulunkulu. Okay, siyatholana hope ngibeke kahle ufingabeka kahle ngixolele. All right, bantu bathi sikhohliwe ngiyamizwa. All right, last one angikhohlwa ngimzile. What's the Romans chapter 2 verse? What's the verse chapter 2 verse 6? In sharp. What's the verse chapter 2 verse 6? Oh, okay. And was no clear. Verse 2 verse 6. Yebo. Let's go. Wasivusa kanye naye. Kanye naye. Hold on. Wasiqhubeka. Wasihlalisa naye. Qhubeka. Ezulwini kuKristu Jesu. Hayi. Lazelana manga evesi. Hayi lazelana manga. Awuphinde sibasizwe kahle. Wasivusa kanye naye. Wavuka kanye naye wena. Bukhona nje sebethela wena. Wabulawa wena wafa. Lithi ungafanga lithi uvuke kanye naye nje. Chaza ukuthini? No, something's not right. Wasivusa kanye naye. Qhubeka. Wasihlalisa naye. Uhleli mina ngimile nje manje angihleli. Kodwa lithi ngihleli kanye naye. Mina ngimile nje manje. Ngimile. Qhubeka. Ezulwini kuKristu uJesu. Angase ngaye ezulwini. Kodwa lithi ngavuka kanye naye. Wangihlalisa kanye naye ezulwini kuKristu Jesu. uJesu Kristu ezulwini njengamanje. Lithi izwi kaNkulunkulu ngihleli kanye naye. Hey, esaleni sakhe sokunene kanye noKristu. God uyaphila. Right. Sengazimagine ngiyazibona phela nami ngihleli kanye naye. Ngoba ngivusa kanye naye. Okay. Sisadedekile. Vula abasebenzi chapter 4 verse 16. Sisadidwa yileli. But ulwazi oluncane sasesinalo akumele ngabe lasidida kangako ngoba khona into siyazi ukuthi singumoya sinomphefumulo emzimbeni. So masifunda leli verse leli siyazi ukuthi kumele siyibuze ukuthi ukhuluma ngephi umuntu. Abase-Hebrews chapter 4 verse 16. Hebrews chapter 4 verse 16. Ngakho-ke masisondele ngesibindi. uNkulunkulu uthe wena ngivuse kanye nawe ngihlele kanye nawe uthi futhi iphinde ngisondele futhi kanti ngihlele kanye nawe ngisondele njani ngihlele kanye nawe ngihlele nawe ngisondela kanjani ngihlele nawe. Qhubeka.
Esihlalweni somusa. Nesihlalo futhi somusa. Ngabe lesihlalo somusa khuluma ngaso la kumele ngisondele kuso. Isona yini isihlalo lesi ekuthiwa ngihleli kanye noKristu kanye naye noKristu ezulwini. Mhlawumbe khona isihlalo yini noma sikhuluma ngesihlalo esisodwa. Qhubeka. Buza iBhayibheli imibuzo. Question the Bible. Ungabe usaba ukuza imibuzo ikhona impendulo. Question, interrogate imibhalo. Qhubeka. Ukuze samukeliswe isihawu. Awuphinde futhi uqale phansi. Ngakho ke masisondele ngesibindi. Sondele ngesibindi. Okay. Come boldly to Esihlalweni somusa. to the throne of grace. Yeah. Ukuze samukeliswe isihawu. Why uthi ngizehlala somusa kodwa mase kufika esihlalo somusa angisathola umusa sengithola isihawu because isihawu nomusa phela kuhlukile. Chazi nawo chazi umehluko. Phakathi kwemercy negrace. Amazi nako lokuphikisana. Uyothola uSulumane ke libuza le verse leyi. uSulumane likufundele mhlawumbe nomntana novuka khona. uSulumane likufundele baseFeshini 2 verse 6. Iphinde ifundele Hebrews 4:16. Explain. What is this? It says you are in Christ. You are here. I see you, my friend. You are here in front of me. I see you. But it says you are sitting in Christ in heavenly places. Where is this Christ? And then here it even says, come. You said you are sitting, but you must come. How can I come when I'm sitting? Then mhlawumbe uthatha serious. Uyabona ukuthi hayi mina understand. Then I love verse balekile because if verse lithinta igunya, this is a verse lithinta authority. Why ngisho kanjalo? Akuyele baseFirst chapter 2 chapter 1 manje. Chapter 1, go back to chapter 1. We have a verse. Verse 20. Asebenze ngawo uKristu emvusa kwabafileyo. Athi twasavuka naye. Athi twasavuka naye ngithi. Twasavuka naye. Emvusa kwabafileyo ya. Wamhlalisa ngakwesokunene sakhe emazulwini. So sihleli, right? Yeah. Sokunene semazulwini 21. Ngaphezu kakhulu kwakho konke ukubusa. Okay, far above, let's guess. Uthi far above principality. So manje principality sikhuluma ngama classes engelosi manje. Ingelosi zemizi principality angifuni there's principalities embuso kaNkulunkulu. Principality then ama prince embuso ngomnyama. Uthi sihlalisa ngaphezulu kwawo konke ama principality nani futhi 21 focus. Ngaphezu kakhulu kwakho konke ukubusa inhlobo zengelosi one class ya negunya igama lengelosi leligunya khona ingelosi ezibiza ngamagunya powers principalities and powers ingelosi leso khona ingelosi ekuthiwa amagunya amagamazo embuso nomnyama nombuso nokukhanya khona ingelosi ekuthiwa amagunya qhubeka namandla isasengilosi ya nobukhosi khona ingelosi ekuthiwa khona ingelosi ekuthiwa umkhosi dominions khona ingelosi ekubizwa ngama-dominions wanethiwa uhleli above ngaphezulu kwabo uKristu Jesu uyaphezulu so akukho ukuthi unedingo eliphezulu lelidingo sphere kulidingo sphere labantu abanenkonzo yokukhipha no abantu laba bafike nesifundiso bafuna ukugqama bona kufonele bona bize yimi demon caster la yimi demon kick ikhikha la no umungaphezulu uMkristu umehluko uzokukweka ukuthi wazini bazalwane uwazini yabo not ukuthi ungubani yebo lonto le ukhona umfundisi uMasiya abamazi obafika la ubhuti wakhe umdala so
khona uthisha omkhulu, okay, esikoleni, right, umfundisi futhi, okay. So angena eklasini, mangena eklasini ngabe iyenzeka lokwangixoxela into enje kanjalo. Manje eklasini ingane ezihayise eklasini, uyazofundisa lo muntu. Hayes manifest amademon. I cast. Seklasini aseke esontweni. Yabo lento ukuthi lento isebenza lana kuphela. Wrong. Yabo lo mqondo lo mqondo lo kwakho uyakulimit. Uyakulimita. Yonke into esuka la kumoya, eyiqiniso kamoya. Noma uJesu efuna uthenzeke. Kumele isuke la idlule la ku toll gate yomphefumulo. Let's the more umphefumulo ufana njengomoya the easy ukuthi izinto zenzeka kalula. Ngoba le mphefumulo ungafika kube iblock. Ufika ublock into esuka kumoya. Ngenxa yokucabanga. Ucabanga kwakho ungablock ukusebenza kaNkulunkulu. uNkulunkulu akazi noma yini. Wrong. Hawu ngabe senza phela ngabe kade sahamba la emhlabeni. Kube uNkulunkulu bengazi noma yini ngabe kade uNkulunkulu Jesu ifike la kade sahamba. Kube bekungalele ukuthi nathi khona izinto kumele sizenze. uJesu uthi angeke abuye for example leli ivangeli lingashiya umhlaba wonke. Leli ivangeli angazi ukuthi leli sishumayela yonke noma leli basishumayela umhlaba wonke. Uthi leli ivangeli until this gospel sekumele sivumelane ukuthi okay iliphi leli ivangeli akulashoyo leshumayela kufanele sishumayele bese sisa lokho ngifuna amafuna silent please. Mina ngasebenza kuyama ikwazi ukuba silent ngoba ngafona lana siyakhuleka niyavala. Yeah. So ukusebenza kaNkulunkulu kuthi kulele kumphefumulo. I promise you. Yabona maqala uprogram umqondo wakhe ngendlela ethize. Mangibeka lezi bonakaliso zolandela abakholwayo. Ngegama labo bakhipha amademoni bakhuluma ngelimi ezisha bawubeka abantu ezandla abagulayo baphile. This finds follow them that believe in my name, they shall cast out devils, they shall speak with new true tongues, they will take up serpents, if they drink any deadly thing. Shave poison. If they drink any deadly thing, it will not hurt them. If they drink any deadly thing, shave, backchop. If they drink any deadly thing, I show bapuza mumtana. What a day if I put a poison. I got bending Mukunkul, poison. I don't live in Kulukul. I don't prove this man. No. But if they drink it, it will not hurt them. You know what? If they drink anything, it will not hurt them. You were not right to make your back. So for us, it's a much say Brandville man. Missing concept Brandville. No. As much as we Christians are more, yeah. But do you know the truth? Do you believe the truth? That's the question. How can I consider more? Now, I think it's to 3 hours. Keep it Bambisi, wathi ngene esangweni wathi 6 isikhathi usho idemon 6 isikhathi sokuthi ngihambe la hambela lona angakangeni ukungena zokhuluma. Amen.